Mana-ke engathi mina nawe sesishayelana umthetho kakhulu. No, asishayelani. Angirespondi ngani, angithi ngiyakutshela ukuthi ngisuke ngibhizi. Manje ikuphi inkinga lapho ungafunga ukuthi ezisishadile noma umkhwenyana nomakoti, ikuphi inkinga ngoba ngiyasho ukuthi ngisuke ngibhizi. Uyazini inkinga la? Yebo. Yazini inkinga la? Kahle kahle wena into engiyibonayo mina nawe nje lento ethi kushuthi ayisekho. Angazi ukuthi ukhuluma ngayiphi into ethi ukhuluma isithandwa sami. How shame. Uyisithandwa sami? Mina ngazi usumngani wami awuthi uyisithandwa sami. Awumeke. Yabonga. Sithandwa kanjani? Siyabhifana? Siyabhifana kanjani? Hawu. Awukwazi ukubhifa? Indaba unganginiki i-freedom empilweni yami, ngiphilele impilo engiyithandayo. Ngibe nendoda yami engiyithandayo. Nawe uthole indoda okuzoba eyakho ezokufaka into ecijile, ube nendoda yakho nje nawe ethi wena uphume nami. Mina nginendoda yami. Anginaso isikhathi sokujola namanye amantombazane. Okay, ngicela uniphazamise. Yini ukubhifana? Mina nombukela sazi. Mina ngikhuluma ukubhifana yini lonto le? Ukubhifana phela ukuhlabana nje. Hawu, uhlabana kanjani? Akhona amantombazane akahlabana? Hawu, akhona amathoyizi nami ngiyalibamba. Manje lokho okujabulisayo. Uhlulwa yini ukuthi uthole indoda yakho ezokufaka into ecijile njengoba nami senginayo eyami ecijile engijabulisayo. Njenganje wasacrifice ngayo kimi. Njengani? Unjenje imini. Ingakho uzongibukanisa nabantu emakhamereni, ingakho uzothi njenje wena. Ingakho uzobuyisa ngami emakhamereni ufuna ukubuka umhlaba wonke ngami. Ngobani? Uthando lo ngenzisa lento. Uthando? Yini uthando? Uyalazi uthando uthi yini uthando? Ayikho indawo otholakala kuyona. Ayikho indawo engitholakala. Mangatholakala kushuthi angitholakali finish and clear. Ungifakelani masho uhamba ungifaka emakhamereni uzokusiza ngani usisibuke umhlaba wonke?